Sanibonani babukeli, kusaseyile i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafikini, hayi heartbreak, ngoba niyazi ukuthi iy'nhliziyo zabantu zibovu, ziyigazi. Balimele abantu, bephukile abantu, hayi kancane. Babhalaka abantu basithulele ukuthi bona balinyazwa kanjani. Basibhalela abantu basitshela ukuthi balinyazwa kanjani. Namhlanje sibhalelwe ubhoti lana uyasibekela udaba lwakhe. Ngithe mangithi ukulithinta kancane ngecasuka ngoba iphulwe kabuhlungu leya ndoda. Iphulwe kabuhlungu leya ndoda. Hayi mangililande lolu daba. Ungachithi isikhathi into okuthenga imali isikhathi. Lensizwe libeka kanje udaba lawo. Sanibonani kaSify TV. Wangenza umuntu wesimame. Niyazi ungibulela imizwa. Angifisi ukuba nomuntu wesimame. Ngina 2 years manje ngingamthinti umuntu wesimame, ngingamlokuthi. Sengancamela kona ukuzishayela indlwabo ngoba ngimfuna umuntu wesimame. Nobhizo ongincumelayo lokho engifuna ngiyacasuka ngoba phela ngalinyazwa omunye wabo. Mangiliqale kahle udaba lwami. Bize sineminyaka e9 sihlala nalomuntu. Sinengane ezimbili. Ngakhela yena nengane zami. Nawona namhlanje ngifuna ukukhuluma nani bafowethu. Ungaboza usondeza abangani bakho emfazini wakho noma entombini yakho. Ungaboza ulenze lelo phutha. Iphutha elikhulu lelo. Abangani bakho abakho, akubona abangani bomfazi wakho. Abangani bakho abakho, akubona abangani bentombi yakho. Ngoba uyozibhaqa sokulenkinga mina engazibhaqase ngikuyo. Lo mngane owangidlela umfazi wami akuyena nomngane engikhule naye. Umngane engimthole ebudaleni senginomuzi. Esahlangana nje ematshwaleni kwazwana ugazi, kwasho ukuthi nasekhaya siphuma endawonye. Kwazana ugazi sabe sesibabangani kanjalo. Ubethi ke mayophuza azongibheka la kumina noma mhlambe nje efuna soziphuzela afike namabhiya afike siphuze. Uthola ukuthi sihleli nomfazi ukhona kuyobe sekuxoxwa nomfazi wagcina semjwayela kanjalo. Benginabo ke nabanye abangani ufike nje ukuthi sizihlalele nabo bebajwayela umfazi wami, uthola ukuthi noma sixoxa naye uyaxoxa nathi kumnandi. Le ndoda ngendlela esajwayelana ngayo, indoda ebengithi noma ngingekho ifike izongifuna, ngithi ngiyabuya ngifike ikhona nje ihleli noma wengane zami bazixoxela kumnandi, vele bajwayelene nomngani wami. Fike ngizisaluthele kube mnandi siqhubeke sizihlalele sixoxe. Asho ukuthi hayi ubezongibheka kungabi khonto etheni. Sibese siyahamba mhlawumbe siyoziphuzela owavalelisa ahambe mengabe sekuyisikhathi sokuthi ahambe. Bengimkhonzile naye ngikhonzile nje ngazi ukuthi hayi makhulunywa ngeBrayam ekhulunywa ngalwa muntu bekuyiBrayam liyana. Sihambile isikhathi kwaba khona omnye umngane wami ozincamayo wathi mfowethu, yazi ezomndeni azingenwa. Umuntu mase enomfazi kunzima ukuthi ungene ekhaya lakhe. Kodwa uyongixolela kulokho, kumele ukuthi ngikwazise. Bangikhuzile abanye mangithi mina ngizokutshela bathi hayi ayenziwa lonto ngizochitha umuzi womuntu. Kodwa ngikwazi ukuthi ungathi uyiBrayam ngiyekele wenziwe isilima. Uyofana uzonde mina. Angizama ukuchitha umuzi wakho kodwa kumele ulazi iqiniso, ukwazi ukuthi ubone ukuthi ulilwa kanjani. Ngabe sengiyamtshela ngithi indoda uyangethusa ke ngalento isho manje. Yini kani kwenze njani? Indoda liyangisinda lolu daba, nami kunzima ukuthi ngikutshele lolu daba. Kodwa ngicela ukuthi ungixolele.
mengabe uye wangizonda ngenxa le ndaba angiyokwamukela, kodwa engikwaziyo mina ukuthi bengenze ngikuyekele uIbrahim. Ndoda, ubani ubhizi nomfazi wakho. Ubani mawungekho uyazenzela kumfazi wakho. Kunjalo nje uyakhuluma kuthini ukuthi wena ukudlela umfazi, futhi ayikho into ongayenza ngalokho. Ndoda, angiyithandi le nto eyenzakalayo, angiyithandi le ndaba mangiyizwa. Uyindoda engiyaziyo engakazi suse udushe komunye umuntu. Ngiyacela ukuthi ungenze into embi, uthathe isikhathi sakho ulihlaziye lo ndaba, ulungise njengendoda. Ungenzi into ezakufaka ejele, ungenzi into ezashabalalisa ifuture yakho. Ngiyazi ukuthi le nto izakucasula kangangokuthi ungaze ufuna ukubulala umfazi wakho kodwa ungayenzi leyo nto uyobhadla ejele. Le nto ngiyazi ukuthi izakucasula ufuna ukubulala le ndoda kodwa uyobhadla ejele. Cela ukuthi ungakwenzi lokho. Into engicela ukuthi uyenze iyodwa. Njengoba sengikutshelile le nto awuyazi noma iqiniso noma yilona iqiniso, khawuzama indlela ukuthi ubabambe wena, ubafice beyenza le nto. Mina ngiyokutshela mengabe sekuyisikhathi esiright sokuthi ubabambe. Wena uphume njengomuntu ozoya emsebenzini, lo uyakhuluma vele kuthina athi useyomenza njalo umuntu wakho. Andikudala bayiqala le nto inginyanyisa ngimkhuze ethi hayi mangifokofe, vele uzenza isiqhwago uyamazi. Hey, angihlaba lamazwi aphuma kule ndoda, yangihlaba lenkulumo ephuma kule ndoda ngathi eyindoda. Le nto oyikhulumayo ibucayi kakhulu, kodwa ngizazama ungihlaziye ngibona ukuthi ngiyilungisa kanjani. Ngabe sengumuntu ophuma emsebenzini njengenjwayelo kanti ngiyocutha kuphi. Le ndoda yabe sengitshela yathi awusekhulumile uthe useyokwenza njalo, so wena kawunikele khona. Ngabe ke sengizama ukunyonyoba ngangaphumi ngale ndlela ezongiveza ekamelweni lami, noma kuthiwa mhlambe bavulile ifastela babona ukuthi hey nangu useyaqhamuka. Ngafike ngavula kahle nganyonyoba, ngafika nangempela benza le nto ekuthiwa bayenza. Ngahamba ngafike ngadonsa umkhonto wami, ngathi manyonyobela ngasekamelweni ngawuwisa phansi, wakhala wathi kheleke ncinci. Ngaguqa ngamadolo phansi, ngangakazi ngathandaza, ngambiza uNkulunkulu ngathandaza ngathi uNkulunkulu cela ungipha amandla ukuthi ngingayenzi le nto engifuna ukuyenza njengamanje. Cela ungipha amandla, ungiphe isibindi sokuthi ngingabalwisi labantu le nto abayenzayo. Cela ungipha amandla ukuthi ngihlukane nabo, buphela ubungani phakathi kwami nalo, luphela uthando phakathi kwami nalo mfazi. Ubaphuma ngesamagundwane khona lapho bangidlula ngiguqile, azange ngiphakame, ngaqhubeka ngathandaza ngacela enkosini. Ngathandaza ngaze ngamuza uNkulunkulu ukuthi nangu ngimbambe ngesandla ngikhuluma naye, sibhekene kanje ezindlavini zamehlo, ngamehlo komoya. Kanti mangiqeda lapho ngabuya ngaya ekhishini ngafike ngapha ukudla ngadla. Wayebaleke waya kamngani wakhe ke yena, wabuya late, wathi mayibuya wafika wangena endlini, wafika ngizihlalele ngizibukela iTV. Wafika waguqa ngamadolo engicela uxolo, ngazithulela ngabe ngiqhubeka ngizibukela iTV. Kwadlula 3 days ngabe sengimtshela ukuthi ngiyacela ukuthi angipakishele izinto zakhe angihambele. Abantwana ngabashiya ngizobanakekela, kodwa mengabe ufuna ukuhamba naye nabo angimnqabela ngabathatha. Wazama ukuncenga ngamtshela ngathi hayi sengidecide.
cela ukuthi ungipakishele ungihambele. Angeke ngikwazi ukuhlala nenyoka ehamba ngamanyanga amabili endlini. Wangincenga wakhathala kwaze wabona na ukuthi kumele ahambe. Waqoqa kuyimithwadlana yakhe wahamba. Kwaba isilonda esingapholi leso. Njengoba namanje singekapholi. Sesidana isikhathi sona kodwa kusayinxeba elivulekile elimfimfi igazi. Bengithi angeke ngizovela nginizwise ukuthi ngiyephuka kanjani. Ngiyabonga. Ayibabukeli niyazizwela ukuthi ishubile le ndaba kubi. Ningixolele ke ngamalayitha. Sekuyileso sikhathi se-load shedding. Ngiyaxolisa. Angenithi ukuhlomla ke lana. Naye ngiyaxolisa impela. Ngibona ngeke ngisayiyeka ke le episode seyiphakathi. Ngicela ningixolele. Ngiyabonga.